Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this time. Season 8 uphelile. Kune comment la ethi umacele umamkhulu first wife uyinyoka enkulu. Lona ke ucommente kwi-video la okuthinda khona udaba lamakhwela kodwa kumakhwela ubesayi girlfriend ngaleso sikhathi. So le video ngiyenzele wena sithandwa sami ngokuthi uthi umacele uyinyoka enkulu. Mina ngithi ngichazela ukuthi u-episode bani lana umacele ene agreement ayenza namakhosikazi asemzumbe amathathu ukuthi mhla kufika unumber 5 yena uzokwenza njani. Ngoba le comment yakho ukuthi umacele uyinyoka enkulu isuka kule video yokuthi nangumakhwela ezongena eyi-girlfriend emzumbe ngelanga lomcimbi kanti kwenziwa njani kulomuzi kuleli khaya. Kodwa-ke ngikukhumbuze ngixoxele mawukhohlwa umseleko masimlalela noma silandela akayenzi into angakaze ayenze before. Amakhosikazi lawo uwabize mhlampe kube kathathu noma kawu4 bonke noma engababizanga mhlampe kuyi-meeting abe nento yokuthi oyofika akazonegotiator akazoncenga and loyo muntu loyo uyofika esenengane unumber 5 waze wathi uzomtesta. Ukumtesta-ke phela ngeke ngichaze into osuyazile ukuthi i-pregnancy izoba khona nengane izoba khona. Lowo number 5 uyofika esazi ukuthi okay mayihamba ngaloshini kwenzeka lokhu ama-results ilawo. Umakhwela-ke ufika usayi-girlfriend ufika emcimbini abantu abaningi badinela umacele kodwa i-girlfriend ekabani ekababa umsileko. Angithi phela manje kwenziwa ngathi umseleko yena une-amnesia, umseleko akazi ukuthi wenzani, umseleko akakhumbuli ukuthi une-girlfriend. Umacele uvele wagijimisa nje i-voice note wayimema umuntu thizeni kodwa lo muntu umeme egameni lokuba yi-girlfriend. Amakhosikazi asemzumbe asiwatholi ephawula into eqondile ukuthi bona bake bafika yini beyintombi kunesiphithiphithi. Kodwa nansi-ke into nayi-ke catch uSibindi eyingane ngeke enze into egcekeni lababa wakhe ubaba wakhe engalenzanga. Ngikhuluma ngani season 6 uSibindi wenza i-birthday celebration yomntwana wakhe. Kufika i-girlfriend kaSibindi. Uma wengane ukhona izuma wengane iphathi yengane. I-girlfriend isemzumbe. I-girlfriend ikhamera yasithatha yasibeka efika untombazane uNompumelelo waze wayongena endlini yamayeni waze wayobingelela umacele nomakhumalo bamangala. Umseleko wathuthukile. Yabo kule episode sasimkhola umseleko ukuthi uthukile. Kodwa sekuthe sekufika izingane ezesithembu asiphindanga sakhola ukuthi yamthusa le yanto. Mina sengishola ukuthi uSibindi ungaphansi kababa umseleko ubengeke adelele ubaba wakhe ngalelo hlobo. uSibindi watheni uhambe enyathelweni zababa umseleko okusho ukuthi lento ye-girlfriend ayiqali ngomakhwela kodwa wena uthi sithini umacele oyinyoka. Wenzelani sengathi umacele wamthuma ubaba umseleko ukuthi i-girlfriend akayitholi kuphi. Mase itholile enze njani alobole nini kanjani ngoba uzenzela yena. Macele nje ufika emuva eseshaya ihlombe. And ayikho episode la kuthiwa macele khona angeke aze akushaya ihlombe. Ngifuna mina ungikhombise yona ukuze nami ngibuye-ke ngizosho ukuthi cha siyabona kubunyoka. Iyiphi episode la avumelana khona namakhosikazi? Angikhulumi nge-episode ayikhulumela yena yedwa because ukushintsha kwemizwa yakhe ishintsha kuye. Isivumelane sakhe namakhosikazi asemzumbe ukuthi makukho nomusha ngiyothula siphi. Basenze ku-episode bakuyiphi season. uSibindi uyifakile i-girlfriend egcekeni kubo ngephathi eyenziwe uyena wayifaka umseleko ekhona. Umseleko wathi uyasaba ngoba kukhona umakamayeni nobaba amayeni kodwa masizwa manje izingane zesithembu kwakheka ngalolu suku ngoba umseleko wabona ukuthi abantu ababukele le episode ba-reacta kanjani ekuboneni ukuthi awingane isizama isithembu yini. Umseleko wabona lokho ukuthi uzoliqalela inye ibhizinisi nabantwana bakhe.
ngikutshela ukuthi ikhamera yathatha yasibeka ephandle ewalker otshanini uNompumelelo waze wayofika endlini kaMayeni. Sabona futhi ukuthi benze njani abakhona. Wabingelela uMacele, wabingelela noMakhumalo. uMangwabe wayengakafiki noMangwabe kodwa futhi wafika ekhona. uNompumelelo ngimbalulelana ukuba i-girlfriend ingoba kwakuyiphathi yengane. Uma wengane siya-understand ukuthi ukhona ephathini yengane ngoba phela kufanele abone kubhiyozwa kanjani ashuthe nani. Lo munye wamenywa eyi-girlfriend wafika emzini kaMseliko. Yes? Mase kuzofika uMakhwela, ungathi uMakhwela ubizwe uMacele obephusha ngenkani. Kodwa uMakhwela lowo siyasola ukuthi kwakhona eme lapha egethini bese kukhona okukhona. Bese ithwele. Siyasola siyahleba. Manje vezani episode ukuthi uMacele wavumelana nabo wathini ukuze ke sengihambisane nami nalento ukuthi cha wazwa nobuxoki. Kodwa mina into engiyibonayo ukuthi bona abasemzumbe basaba nje ukuthi hawu uma le ndaba isingazixoxe iphelele bazovele kube ngathi bayaphoqa. Mase kuvela ukuthi hayi nabo beyintombi babefika becashe kanje kunemicimbi noma babengena noma babehlala emotweni kanti kusathi shu. Manje ke nina uMacele nifuna ukumbethela nimbethele uMseleko wenzile. Mhla wazi umenzi uyophuma kuMacele. Kodwa ngikhombise i-episode ukuze ngibuye ngizosho ukuthi hayibo kanti wake wavumelana nabo wathi uyohlala phansi awuthule. Ungakhombi i-episode yakhe yedwa eyikhulumela yena ukuthi uzizwa kanjani manje, yini ayishiya yini angayishiyi. Isho la bavumelana khona ngoba phela i-betrayal ivele ekutheni sithembisene wase uyasijikela. Ubajikele ke ade show kuphi? Hawu hayi mayoma uhleba ukhona i-energy engekho isikhathi esiphikayo. Lona othi uMacele uyinyoka enkulu uSibindi wafaka i-girlfriend egcekeni labapho wakhe nasendlini kama wakhe. Ubaba wakhe khona. Ubaba wakhe ngalolo suku wabuka ukuthi thina sitheni. Mase uqedile uMzansi Magic wathi uSibindi kuleyo episode ila kwafika khona umbono wezingane zesithembu. Kahle kahle izingane zesithembu zakhelwe emjolweni kaSibindi base bafeaturishwa kabanye. Ngitshele ukuthi ubaba wayephoxekile lo noma waye azi ukuthi vele kuzoba nje. Kodwa ke singakafiki lapho ku season 5 uMseleko othi yena already uSibindi unomunye noma wengane and akekho ozosala. Ubaba owaziyo lo yoxoxa yonke leyo nto. Ubaba futhi lo sephoxekile futhi uthi hawu le ntombazane esingena manje cha ayimphoxi leyo nto ngoba ngathi uyayithanda nayo isiyibhizinisi. Lena ke yaMakhwela ngibuza ukuthi yini wena uyibona sengathi into entsha sha ayazi yenzeke. Yakwenza futhi wamcasukela uMacele noma into isine favor yakho. Yabona nifuna ukusifaka impini esingangele kuzona nisiphoqe ngenkani nifuna siqamba manga sithi ubani uyixoke engalona ixoke ngoba uMseleko uphinda into ayenzile uyiphinda kumakhosikazi akhe. Yikho futhi engamphenduli ngoba yena unazo impendulo zokuthi lokhu kwenzeka kanje. Ngoba awuzukuthola ngizokuphendulela mina ngithi ibuke lento ukuthi akusiyona into eyodwa. Kodwa ke ngokwakho sengiyakubuza ubona ukuthi uSibindi eyingane yena engafaka i-girlfriend ubaba wakhe engakaze kwenze lokho. Engakwazi nje kuqalwe ngoSibindi. Shothi akashaweke kakhulu uSibindi akashayi. Akashawa Nkosi yami. Ngoba phela niwenza into ubaba wakhe angakaze ayenze. Udelela into esingayazi ukuthi ichaza ithiwani. uSibindi ufaka i-girlfriend kubo baba wakhe akaze kwenze. Akambona uSibindi baba wakhe naba. Cha uSibindi uyaxoxa nobaba wakhe. Yikho nezindaba ezinkulu ezindala kunaye bemncane. Bye bye.